Awukhona wacha kapteni kapakajani Basilethu claim. hayi wena mfethu adalelwe 8000 ukuthi usungiselele inombolo zase-Italy lalela njani lalela donki leshandisi yakho mina besibeka umuntu ophatha impahla ngiyakutshela impahla zakho umjida phela engixhumana nawe wase-Italy uBerte mfethu umjida oyintaliyane vele uyena okhiphe ulayini wey'mpahla manje sishaya thina ne-Italy i-time zone nama-jet lag ne-time difference yabo so lo njengoba ese-Italy isikhathi sami nesakho asifani nokuthi ngiyamfonela ukuthi use-Italy sebusuku la esemini wenze yabo so ilento futhi isishaya but lento yama-time zone sebelungisile njengoba de inyuka irandi nani sesisukuthanda ukuqonda ngimfonela manje lo mjida angeke ngishaye ngesitolo 8000 wakho mfethu lalela ngamshaya i-transaction lo mjida relax ngimfonele ngayiyazi ngicela wena kapteni isikeleme thola impahla zakho wathi ufunani ijacket yakadiyana ngithi namate athi ikadiyane ayikhululeka ke nifakho nobulo mate khululeka 8000 wakho use futhi manje into ebishayile laphethu ukuthi mesifuna ukushaya i-fast pay nani nazobe nginika 3 blocks ngeke ngishaya i-fast pause awume ngidonse manje imake ima ngathi yaringa fast yaringa Hey, Verde. Hey, Baboro. Hey, Barilado. Ah, Scaru. Scapirta Borada. Ah, Revo, squadra. Geberda. Esgabirdo. Skepra. Ya, Scolado, Scaru. Rabaro. Capteni Alberto Capirda. Gadiano. Gavirda. Ah, Verde. Boss Bobor, Verde. Boss Bobor, aos para. Ah, Gadiano. Captain. Ah, gostei. Lalela, gosta de acordar. Bom, deixa eu ter um sistema lalela. 3 blocks up front, extend. Na imagine, phethe imali. sure Okay, muthi iphethe ushaya 3 blocks ngomshaya ngama seshaya i-transaction i-fast mail ishali sizofika ifika kwena nge-email document what hambe uyi pick up post office manje vele lo mjida mama ngesitaliano uberde very italian khuleka phase ngicela ngami bese awona nomudayi lapho ufela endini ebusuku uzongivusa ngifonela uberde ngikwenzela izinto zakho sashini noma inkantini